Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo engalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje mntana sekhaya awulike ivideo ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphize notification bell ukuze uthole ama notification ke uma kukhona ke ivideo sifakayo. Sikubhekela ke nje ama transfer umazi akhona kwi-Betway Premiership. Orlando Pirates ekubikwa ukuthi ke ingase ke ibe senhlanhleni yokusayina umdlali laphaya uPercy Tau njengamanje ungaphansi kwamabhuku eqembu lakhona ke laphana ke ezweni laseQatar, iqembu okuthiwa ke iQatar SC. Impela ke uPercy Tau ziyaqina ke inkulumo noma amahlebezi ukuthi ke njengoba ela eNingizimu Afrika i-contract yakhe iya expire neQatar FC since asayina ke vele u6-month contract kuyona ke iQatar FC. So njengamanje ke ungala eNingizimu Afrika ke sibonile emidlalweni ke we-Orlando Pirates obekumdlalo wokugcina Orlando Pirates nayo ke laphayana ke iMagesi FC. Kunezinsolo ke zokuthi ke njengamanje kunomshikashika between i-Orlando Pirates noPercy Tau. Singase sibone ke uPercy Tau esayina kwi-Orlando Pirates njengoba ke i-contract yakhe i-expire neqembu laseQatar. Kuthiwa ke impela uyabuya uza la eNingizimu Afrika. Uke walinkwa ku-Kaizer Chiefs phambilini kodwa ke kwangenzeka sambona ke ejoyina iqembu laseQatar. Njengamanje ke amahlebezi athi Orlando Pirates njengamanje imfuna uthuli uPercy Tau. Like ivideo, subscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwivideo elandelayo. Isale kahle.